Ngiyakuzwa ngona. Uyangizwa ngana wethu? Yes, ngiyakuzwa. Sengijolo ukuthi ke ngokaNqobani umsebenzi wesibili lo ngo2012 ngake ukhipha umsebenzi khona le ngoma engayenza nayo umfezi ethi mantombazana. Yes. Le hamba kanje. Mantombazane nalo thando lungenabani mantombazane mina mbethu uthando lungenabani Nesizulu siyasho ukuthi amasonga kalatema mantombazane Nesizulu siyasho ukuthi amasonga yangiphazamisa lo muntu olacelene bakwethu ukuthi kungavuka umoya Nqobane sicela nje ukuthi ungamnaki mfowethu siyakucela mfowethu imnandi kabi into oyenzayo siyakucela nje mfowethu wehlisa umoya ushaya intombazane hawu yebo mfowethu mantombazane mina mbethu uthando lungenabani athi ngiphume live ngoba bakhuluma bona Esizulu siyasho ukuthi amasonga kalakahle mayemabili mantombazane Esizulu siyasho ukuthi amasonga kalakahle mayemabili mantombazane mina mbethu uthando mantombazane Ayishana umfezi yongo washo ukuthi ke ngesimo sokuthi abelungu amalunda ayesiphethe ngaleso sikhathi akholelwa kofeleba kakhulu awafuni ukuthi ngiphume ingxenye ngilokhu ngiqhubeka nami leminye iminyaka ngibuye ngithi inciko lami eceleni uyabona lokhu ngisitike nje la kofeleba wazwagcina umsoco ngathi uyaphuma manje kuNqobani